Lomi phambi kwenu umntwana kaNkulunkulu owathethelelwa izono wasindiswa. Haleluya. Ngingunomusa ke igama lami bangcwele ngwakashushu isibongo. Haleluya. Ngithethelelwe. Haleluya. Ngokungadli nje isikhathi kakhulu sizoya nje ezwini izwi lika Luka sothola izwi la Luka verse 23. Hallelujah. Chapter 23 verse 34. Hallelujah. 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 Lifundeka kanjena ke lithi baba bathethelele ngokuba bakwazi abakwenzayo. Hallelujah. Base behlulelana ngeingubo zakhe. Hallelujah. Bazenza inkatha. Hallelujah. Hallelujah. Bangcweleke mina lelizwi. Yo. Wazwa mkhulu uNkulunkulu. Hallelujah. Mkhulu simakade. Amen. Bangcwele masikhuluma sibuka lana uJesu wayelenga esiphambanweni ebethelwe. Hallelujah sebhlungwini. Hallelujah zikhona izelelesi ebekumele zibekwe amacala ewafaneleyo. Hallelujah. Kepha yena wafumaneke lenga emthini wehlaze engonanga lutho. Kepha kunjalo esebhlungwini kunjalo wafumaneka ekhipha igama elilodwa ethi baba bathethelele ngokuba bakwazi abekwenzayo. Haleluya. Ekhuluma nje, haleluya, ngaphansi kwemfihlakalo. Haleluya. Haleluya. Ababengayi understand bona ngokwenza kwabo. Haleluya. Bembethela. Haleluya. Ngoba kunezwi elithi kuyizithunywa. Haleluya. Ukuba ngihlushwe. Haleluya. Ngokwekuhlushweni kwami. Haleluya. Haleluya, ngiyaphakanyiswa. Babenga understand ukuthi ekumhlupheni kwabo bayomhlalisa noNkulunkulu ebuhlalweni sobukhosi, bamsondeza kubaba wabo. Haleluya. Sizobhekana nezinkinga bazalwane. Haleluya. Kubhlungu. Haleluya. Kubiza ukuthi uthethelele, uthethelele kubhlungu, woniwe. Haleluya. Ungenzanga lutho. Haleluya. Kodwa kubiza ukuthi uthethelele ngoba bengakwazi abakwenzayo. Wena bheka uNkulunkulu. Haleluya. Uthi baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Kubiza ukuthi uthethelele kubhlungu. Haleluya. Ngiyambuka igazi lehla imvimbo ibhlungu, angakusho okuningi bazalwane, angakusho nenhlamba futhi bengayithuka, kepha ubukeke ebheke uNkulunkulu wathi baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Haleluya. Haleluya. Uzolingwa. Haleluya. Ngoba uJesu ngisho nabafundi bakhe, haleluya, babekhona ekubethelweni kwakhe. Haleluya. Haleluya. Kunale ndoda le eyamphika, haleluya, even esekhulumile nayo wathi yokungiphika icilongo lingaka iqhude lingakakhali. Haleluya. Bamphika. Yibo laba babehamba nayo. Haleluya, nabayobethelayo. Haleluya. Bemkhwifela ngamathe, besho konke abakuthandayo, besha konke okuphuma enhlizweni zabo. Haleluya. Benga understand ukuthi bayamkhuphula bamisa uNkulunkulu. Haleluya. Bayamnyusa bomhlalisa ngasehlalweni sobukhosi. Ngoba into yokuqala ibiza ukuthi uthethelele. Haleluya. Even ubaba wami if meke shumayela, haleluya, uthi fika endlini kaNkuluNkulu uyihlanze. Haleluya. Lithi kahle izwi iminithi neminithi zihlanze, okuchaza ukuthi kumele uthethelele la wone khona, wazi wone khona, ungazi, thethelela. Kubhlungu kunjalo, thethelela, ngoba ukuthethelela kwakho kuzokudlulisa kwenye level. Haleluya. Even umoya oyingcwele ungangehla kuwena, haleluya, ngenxa yokuthi inhliziyo yakho ayithethelelanga. Haleluya. Ubabona bethandaza. Bebhuquze ebukhoneni bukaNkulunkulu, wena usale wedwa nenhliziyo ebukhuni ngoba uhlambulukile. Haleluya. Awuzange ubheke kubaba uthi baba ngithethelele. Haleluya. Haleluya. Kunomkhuleko othi baba wethu osezulwini mangcwelisa igama lakho umbuso wakho mawufike intando yakho mayenziwe haleluya emhlabeni njengasezulwini usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela haleluya thethelela phela ukuze uzawukhululeka awuzukhululeka ungathethelele ngisho noma kunzima ungakwazi kuyothe kuyoxolisa kulowo muntu lowo obona ukonile haleluya haleluya kuyaxoliswa ngisho woniwe haleluya ungakwazi ukuxolisa haleluya kepha kubiza ukuthi ubheke uNkulunkulu uthi baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo haleluya ngoba into nento isentethelelweni ukuze ukwazi ukuqhubeka noNkulunkulu hlala entethelelweni baba bathethelele xolisa Xolisa ngisho kubuhlungu. Uthethelele kubuhlungu. Umakhelwane ekhulume konke akuthandayo. Udadewenu ekhulume konke okuthandayo. Ngoba ave kulinyazwana emndenini awuzuphumelela. Haleluya ngenxa yokuthi wena awuthetheleli. Haleluya. Haleluya. Umndeni wakhe into yokuqala. Haleluya. Thethelela. Haleluya. Uzokhutshwa ngisho umzalwane enkonzweni. Haleluya. Kepha wena vele ubheka into eyodwa. Uthi baba bathethelele. Uhamba egumbini lakho uthi baba thethelela baba. Thethelela. Akakwazi akwenzayo. Haleluya. Umcelela uxolo wena. Kodwa yena ekonile. Haleluya. Wena ucelela uxolo yena, yena one wena kodwa. Ekumele kube uyena ozoxolisa kuwena. Haleluya. Lokho kukuvulela indlela yokucommunicate kahle noNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Kubuhlungu ukuthethelela woniwe. Haleluya. Ngoba kuningi ongakubala okushiwo kuwe. Haleluya. Kuningi ongakuphointa kushiwo kuwe kukulimaza. Kubuhlungu kunjalo. Kubiza ukuthi same times thethelela bese uyadlulisa. Haleluya. Because uzokwazi uba nepeace. Yazi nixoxele umuntu okonile akabi nankinga ndawo lutho khululeka akabi nankinga ndawo umuntu okonile into isala nawe wena owoniwe sale nawe ikudle wena kube buhlungu kuwena that's why kubize kubiza wena ukuthi thethelela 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 kukona konke uJesu lamazwi wonke alandelayo kumele ukuthi ukwazi ukuthi akwazi ukuwahandlisha akwazi ukwakhuluma wonke elandelayo but kubiza ukuthi aqale qale aye kuNkulunkulu athi baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo ngoba uyazi if engavumanga ukuthethelela angeke aze ayihambe le jeni kaNkulunkulu ambizele yona angeke akwazi ukuyihamba haleluya angeke aze akwazi ukuba ne powerful word angase ame ngayo angeke akwazi ngisho ukuyiqhenya eduze kwesihlalo sikaNkuluNkulu wathi bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo sithethelelwe ke bangcwele ngakhohlwa kuba sithethelelwe lithi izwi kaNkuluNkulu wozani nazo zibovu mina ngiyakunihlanza zibe njengeqhwa ni welcome kuNkulunkulu uthi wozani nazo ngoba kwaqedwa vele uJesu elenge esiphambanweni waqeda wabeka isignature wathi baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenza ngoba kuyaziwa nizokona endleleni kuyazi ukuthi kuningi esizokwenza okuphambene nomthetho kaNkuluNkulu. Ngoba uNkulunkulu wathi ngiyawudala umuntu afane nami angifuze. Siyahamba endleleni siyona kepha ukhona uJesu. Ukhona uJesu. Ukhona uJesu owathwala konke. Wasithwalela izono zethu emthini wehlazo. Sathethelelwa kudala thina. Sathethelelwa kudala. Kepha kubiza thina ukuthi siconfront esimele iqiniso. Sixolise. Kade sathethelelwa. Noma izono zakho zibovu zinjani kade sathethelelwa bazokubuka abantu bakubalele ngoba abantu bayabalelana bezwe kepha uNkulunkulu akabalelani sekwafezwa isiphambanweni kwathethelelwa zonke izono zakho ngoba uNkulunkulu bazi ukuthi ebekuJesu bazokona abantwana bami endleleni kepha badinga intethelelo kepha intethelelo idinga ovumayo idinga inhliziyo yomuntu ayidingi umakhelwane wakho ukuthi akuncenge ukuthi asambe siyoxolisa isinqumo esidinga ukuthi sithathwe uwe uwedwa uthi ngiyahamba ngiyoxolisa baba ngiyaxolisa ngihambe wrong la nala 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 seqediwe kade wathethelelwa wena biza wena ukuthi wena ke thatha istep hamba uxolisa kuze uzokhululwa lento yomuntu individual akusiyona yomunye akusiyona yomngane ningona niba ngabangani nindawonye nihleke kube njiya but uma usuwedwa uwedwa uzokuhlala unembeza uthi ngonile kodwa ngisho nombulali akekho umuntu ongenanembeza emhlabeni owadalwa uNkulunkulu ngisho noma ngathiwa isigebengu esaziwa ukuthi siyabulala haleluya ngoba isigebengu siyabulala bese siyahamba sihambe sinye siyogeza siyosusa amathunzi amnyama haleluya ngeke uze uhambe uyokwenza lokho ungena guilt yokuthi wenzeni ngeke ngisho noma kuthiwa uthanda kanjani baba bathethelele sesathethelelwa kudinga thina ukuthi sihambe siyoxolisa sihambe sithethelele thethelela umuntu ekonile uze ukuthi kubuhlungu hamba uthethelele Jesu akalindanga ukuthi agebise ikhanda akalindanga ukuthi baqhubeke benzeni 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 kuze aza e, e, esiphambanweni alenga thina thina gebisa ikhanda kuze kufezwe konke kepha the first thing ayisho baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo sebemthifele ngamathe bamzwisa yonke inhlungu yobuhlungu bamthwesa isiphambano kunzima engonanga zikhona izelele sezonile kepha lilodwa izwi alikhiphayo bathethelele izelele sayisho ukuthi baba siyaxolisa angikaze ngizwe sithi baba siyaxolisa kepha yena wathi baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo to pure inhliziyo yakhe kuze ezoba ne-communication ahlale naye esihlalweni sobukhosi haleluya.